Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, izingane zesithembu. Umpumelelo, umangwabe, umayeni, umsileko. Ngizofaka ingane yamayeni yesibili because ngichaza lento eshiwo umangwabe. Ukuyichaza kwami ngiphendula lona othi umayeni oyinkinga, umayeni osholoku. Ingane mayiba khona yenziwe umama nobaba. Kodwa ke manje la ka boyfriend and girlfriend kuqala ngokuthi i-girlfriend okuyintombi, intombazane kubo isho kubo se nakho khona okuvelayo. Ngesikhathi intombazane isho kuba khona isisu, o-aunt, omama, osisi abathe ukukhula baphelezela lengane baya kulomuzi okunomfana khona. Umfana-ke seke bayafika labantu into ejwayele yenzeka ekuseni makubekwa isisu. Mabefika abantu bayabonakala ukuthi hawu labantu bathini, bebuka ilomuzi awubamfana. Basondele komama bala ekhaya bezwe ukuthi hayi bathini, besho ukuthi hawu nayi intombazane ibika indaba ekanje. Kuba khona imali encane-ke, akubi imali eningi phela ikhathi seyishintshile abayinika laba abaphelezela intombazane ukuthi begibele ngayo or bephindele emuva kodwa udaba sebelizile. Bathi-ke umfana uzovela ngokuthi ethi yes yimina lokukhulunywa ngayo. Emva kwalokho umndeni womfana usuzolungisa-ke icala eselinze umfana. La sikhuluma ngobani? Ngo-boyfriend and girlfriend. Kodwa umfana okufanele avume ethi yebo, ngiyakwazi lokhu, ngikwenzile. Ekhuluma kuphi? Kubazali bakhe okomama bakhe asebehlangane nale ntombazane ephelezelwa abanye abantu bakubo bezosho ukuthi-ke kukhona okuzayo, unansi indaba. Umfana-ke ephika lana sikhuluma nge-girlfriend ne-boyfriend. Sihamba isikhathi, umfana-ke athi hayi ingane le ifana nami, or omunye antshontshe mhlampe abe nendlela umkhoshosha enze i-DNA test athole ukuthi yakhe ngempela. Uma lo mfana nabakubo bentombazane bekholelwa kumasiko nesiZulu, ilana okuvela khona umcimbi wembuzi, lana umfana ageza khona inhlamba or egeza amagama akawakhulume phezu kwengane yakhe isasesiswini, ngoba lo mfana uvele wathi akusimina, ingane isiyafika usethi hawu eyami. Manje ngesiZulu-ke akusebenzi ukuthi hayi sengibonile ukuthi ingane yami sekulungile, kuyalungiswa lokho ngembuzi. Number 2, abashadile, u-husband and wife. Indaba ngifuna uyizwe kahle ukuthi imbuzi ifikaphi. Ubaba wengane othenga imbuzi elungise leyo ndaba uma yena ekhiphe lamagama, ngoba kungaba ugogo, kube umama ezala, kube u-aunt, kuyoba yinkulumo lezi abathethiswayo ngazo. Kodwa oseqalekisa ingane noma othuka ingane umnikazi wayo. Manje ngoba sekuvelile ukuthi-ke last time kwakunomcimbi wengane because ingane yathukeka, le ndaba yavelaphi, kwakusebhishi kwakhuluma uMpumelelo kanje. Uma indaba isale noMpumelelo, uMpumelelo usangadonswa akhishwe ngaphandle kwegate kubo, ashawe ukuthi uzokhula abe ingane ekhohlakele ekhuluma amazwi anje. Kodwa la osekuba khona isiqalekiso kube yinhlamba uma umnikazi wengane ewavumile lamagama or lamagama ayiphume kuyena, uyena kusekufanele ukuthi elungise leli phutha lakhe ngoba ukhulume kabi ngengane yakhe noma ngonkosikazi wakhe. Ngisho nalaba okuthiwa ngempela kuthe kuvela kwaba yiphutha, yinto esihlanganisa imindeni emibili abahlalayo bexoxe ku-move on. Mina-ke ngikuzwisa lana sekunembuzi khona ukuthi ngesikhathi sekuba nembuzi yila kuvela khona ukuthi la magama aphume kubani. Hayi-ke guys, nami angisazi ukuthi sengizothini. Angithi ngikhuluma into eshiwo lapha kuthando nesithembu kusho umangwabe uthi last time kunomcimbi ewaye khona kuwo, kwakuwumcimbi
wembuzi wengane because ingane yathuka. Lo someone, because akusabukiwe manje ukuthi amagama aphume ngengane, ubani okhulume le ndaba, ilona kozothenga imbuzi ashweleze kubantu abadala. Umpumelelo-ke kubantu abadala abakhona kubo, ngicabanga ukuthi umzukulu noma uyingane, akakabi elder kangangokuthi sengathiwa upowerful ngale ndlela ukuthi uma ekhulume into embi umpumelelo akangeniswe emsamo wakathinta into enempepho nomsamo, because ukushweleza yila sekufika khona nempepho. Umpumelelo uyingane lapha kaMsiliku. Ngaphandle-ke makuwukuthi isiZulu sabo sihlukile, into engishoyo ukuthi umfana esawumfana ovuma icala lakhe kulungiswa. Mayeliphika uzoqale alungise ukuthi waphika, ahlawulwe ingane. Kwabashadile ubaba ozobukisisa athi khona angayitholi kahle. Ngesikhathi esethola kahle futhi ukulungisa amazwi akhe mayephumile, ngisho kuthiwa imidlinzo lento, ngoba usuke sedale ukukhuluma ngaphezu kwale ngane. Into-ke ekhulunywa uma ngabe ukhulume ngenhlamba, mabe translate nge-English bathi curse. Lento yenziwe abanikazi bengane, akusiye kumama oqalekisa ingane la, akusiye umama uthuka ingane yakhe, kodwa ubaba uba nezinto ezithini ayishoyo zize yizwakale ziputshuke. Masikhuluma ngalento futhi yomzali oqalekisa ingane, nangu uSithuphethu wakwaDlamuka. Abantu bayasho ukuthi into usiyacela kodwa vele kuSithuphethu, kodwa size silandele sena sifuna ukubona ukuthi le ngane iyisithuphethu ngani. Kwasho ubaba wakhe wathi abangakutshela abakutsheli, kodwa wena uyisithuphethu. Bathi-ke abantu ababukele TV show uyiqalekisile le ngane, ngoba la mazwi asho ubaba wayo azosuke ayilandele. Lana-ke sikhuluma ukuthi amazwi agezwayo. Ngaphandle-ke wena mawuthi lo mcimbi wembuzi bewenzelwe ukuthi umpumelelo owathuka inhlamba. So imbuzi ithengwe umpumelelo because owenze icala umpumelelo. So imbuzi sithengiwe because kulungiswa amagama asho umpumelelo. Ubaba uMsiliku uthenge imbuzi on behalf of umpumelelo. Mina ngiyakutshela-ke, uma kuyintombazane umfana wathi cha angimazi, uyokulungisa-ke umfana ukuthi angimazi. Uma kuwu-husband and wife, uhusband wavuka ngelinye ilanga wathi khona into engayiboni kahle, uyokulungisa ukuthi khona into engayiboni kahle. Yilana-ke okunembuzi khona esigeza inhlamba evele kubani? Umnikazi, umenzi nomenziwa. Umenzi nomenziwa abazali bengane. Nokuze kuthiwe okhuluma isibusiso phezu kwengane umzali wayo. Lona-ke owuhluphile uwubhuti kule ngane. Angazi noma mhlampe iy'ndawo ngokungafani kwazo ngabe kuthiwa umpumelelo mkhulu wuye ozoba namagama alumela ngale ndlela okuthiwa akawageze emsamo amagama akawakhulumile ngosisi wakhe. Kanti nithini? Noma senisaba khona ukuthi lento eniyizwile nifuna ukuthi niyi-interprethe ngendlela yini, nayizwe kanjalo. Ngabuza-ke futhi nawe usungabuza kwabanye, kodwa nje sengitshela ngendlela siyisho sekuqaleni ka-boyfriend and girlfriend, umfana obizwayo. Ngoba awuveli umndeni usho ukuthi-ke sizolungisa, balinda umfana enze njani, avele asho ukuthi yimlo, ilungeke indaba. Nakhona futhi sebeshadile, ubaba ozosola unkosikazi wakhe emsola ngezinto amsola ngazo, kodwa ngokumsola-ke kufanele ukuthi uyamthuka, akalungiseke lapho. Mina-ke lana-ke ngibuza ukuthi kuyo yonke lento engiyichazayo wena uma yini ungenaphi? Ilapho-ke into engiyichaza ukuthi uma yini ungenaphi, ngoba ngesikhathi sekuba nembuzi yokugeza amagama athile abesuka kubani. Manje umayeni uyofela ukuthi kubo hawu, asiyeke futhi, asiyeke ngoba ziningi ingane kaninzi imbulekayo. Kulobo kuthi umayeni u-wrong nje, silobu hleka nathi kancane ukuthi hawu u-wrong, yena kuyabonakala ukuthi u-wrong ngendlela yakho. Siyabona futhi ukuthi hhayi wena uzothi umayeni u-wrong.
buwe vele uma yini uzoba wrong ngeke u-understand-ke nathi masithi uma yini akekho wrong. Bye.